Ngiyayikhetha inkosi yobuhle bokuphakama. Ngiyabonga somnganisi omhle wasekuphakameni. Ithuba engabelwa lona ezulwini. Kodwa angicebe idimoni lomkhuhlane enginawo. Ukuba njengoba sengiphambi kwesihlalo sobukhosi umkhuhlane uphele. Amen. Simenyiwe inkosi enkulu yeSabatha ukuba size kuyo sisemkhosini wesimangaliso. Uthi umpedesho qedwa kufundwa akababheki ngamehlo akhe kodwa ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe abakule nkonzo. Le nkonzo siphakathi nayo. Ngicela ukuchaza le nkonzo yeSabatha isiphakathi nayo. Uma uNkulunkulu edala izulu nomhlaba nezinto zonke, eseyiqedile imvelo yakhe ukuyakha, ncwadini ka-Exodus wokuqala, izwe lonke lalikhungethwe ubumnyama. Wayesebuka zonke lezi zinto ezinhle kangaka ayidalile, kodwa zonke ihlele ebumnyameni ukuthi akulungile. Lithi-ke iBhayibheli wayesedabula ubumnyama ngokukhanya. Verse 5. Wayeseqamba ukukhanya wathi mini. Wayeseqamba ubusuku noma ubumnyama ukuthi kungubusuku. Ngithi-ke mangilinganisa ethi mawune-apple elilodwa noma une-orange elilodwa uthatha ummese ulihlukanisa phakathi kuphume ingcezu ezimbili. Uma uyihlanganisa lezi ingcezu ezimbili zakhe into eyodwa. Ngakho-ke usuku lweSabatha, iSabatha lingena izolo. NgoLwesihlanu kathi kushona ilanga kuqala ubumnyama. Siqala upart 1 wobumnyama kwasa namhlanje kwakhanya. Saqala upart 2 kuzothi makushona ilanga namhlanje kuba mnyama kuhlangana nezinto ezimbili bese zakho usuku olodwa liphelele lweSabatha. Ayibonge Nkosi. iSabatha amakhonzi alawulwa isikhathi. Nalapha nje ebandleni nelobuNazaretha alawulwa isikhathi ngoba leli bandla likaMenzi wezulu nomhlaba isho njalo incwadi esiqeda kufunda. Awukho 6 to 6. Kodwa isikhathi siqala ukufika ngesikhathi sama-Congress of Vienna in 1815 kuqala i-civilization. Kwase kwakhiwa into ekuthiwa iwashi. Ma uNkulunkulu edala izulu nomhlaba lalingekho iwashi. Ethi kalunga amaNazaretha ngoba sekuningi ukukhuluma ibandla selikhulu selandile. Sekhona izinto eziningi elokhu zifika siqhamuka ezintsha ezingekho kodwa endleleni. Sizofunda incwadi ngokuloba kukaMpostoli Paul ebhalela ibandla labaseKorinte. AbaseKorinte bokuqala isahluko sethu esofunda kuso esika 13. Sizoyiqala endimeni singakayifundi lencwadi. Ngiyathanda ukuthi esidlule emhlabelelweni ingoma
eyamashumi ayishagalolunye nesihlanu 95 ngicela ukulekelelwa ngicela uPoison ngithi akangilekelele ngamavesi amabili ngicela ishasha kungena lapha ebandleni ngilingilekelele ngale ngoma hlabelela wena nyumbakazi ongabelethiyo hlabelela ngikhuluma ngezilimi zabantu lezi ezingelosi ngingenaluthando ngithusi elincecethayo nensimbi encecethayo noma kunokuprofetha ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke noma kunokukholwa konke kokuba ngisusa izintaba ngingenaluthando angiyinto yalutho noma nginikela konke nginako ngabela abampofu ukudla noma nginikela umzimba wami ushiswe ngingenaluthando kungengisize verse 4 uthando liyabekezela thando lunene thando linamona thando lidumisi thando likhukhumezi akikwenzi ungafanele alinalulaka alizindlekile okubi alithokozi ungalungile kepha lithokoza ngokwesiminya uNkulunkulu ambosefunda kwesilakhe sasa semzini wasephakameni okudala izulu lalinjinjo balinjina namhlanje kwakuyisabatha linje impela nje futhi lingcono namhlanje ngoba likhaya lalina yathi mayiphuma inkonzo kunendoda ikhethe lasedala lapha ebandleni lasedonsi iminyaka emide kakhulu lilapha ebandleni ngizocela ungasisho isibongo sakhe ngoba ingane zakhe ikhona lapha angikhulumi ngaye ngikhuluma ngendaba yesabatha yayisifana insizwa endala iyahlala edokodweni layo isikhathi eside isicabanga ukuthi ilanga selishonile ngikhuluma ngesabatha lelanga hayi lo lesikhathi wacabanga ukuthi ilanga selishonile wayesabasa uma ebasile edokodweni
kunamaphoyisa abaqapha umuzi abazungeza ababheka umuzi njengoba bekhona nala ekhaya ababhasobha umuzi nababhasobha amasela esifike nawo afike nathi amasela ithi ngane yami engakholwa nje ngiyazi kahle ukuthi ayikholwa kodwa mangithi mayithi ebuhleni emhlanganweni ngijabule kakhulu ngithi asando mntanami siyakhona kodwa ayibhadi nje ngisethempelini ayi kuzona zonke izifungo ezisonkulunkulu kodwa ngiyithwale ngize nawo lapha ebese ifika inyama yavuka qoqweni Omisi baselendoda baqaphi bomuzi amaphoyisa ma efika iseyibasile hawu sefika lomliso sebasile ayisethi cha ngoba sephulisa batha ake sihambe siye kuNkulunkulu ake siye enkosini siyobika ukuthi usibani sesifice basile ekuphulilisa batha Ngiyawathanda la maphoyisa ngoba azange abe nesinqumo sawo Athi ake siye enkosini ke siyobika ukuthi usibani usebasile ngosuku lesabatha asenze njani kuhlula ngisho inyazi lezulu lithi asize kulo masibona abantu noma sibamba abantu abonile akuvumi kahle kithi engathi ngayithathela inqumo ngabo Uma sebefika enkosini la ngiyakhona uma sebefika enkosini ithi inkosi masebelibekile udaba ithi naboshembe sazohamba siyezulwini siyobuza ukuthi uma umuntu ephulisa abatha wenziwa njani azange bayithathele isinqumo azange babone ukuthi ngizona hlambuluka ngene esontweni kodwa bakhetha ukuya kumnikazi wesonto Izinkosi sazohamba sinaboshembe siyobuza ukuthi ma umuntu ephulisa abatha wenziwa njani Mina azotahlanjululo ngena esontweni ayisontela lemsebenzi Ayizehamba amaphoyisa ayizolika lo muntu kude kwaphela isikhathi esithile base kumenyezwa ukuthi uyamenyezwa lo muntu onile namaphoyisa akeze wayesamenyezwa lo baba wayonile epolice abatha wayesefika phambi komnikazi wezinto zonke mayesefike phambi komnikazi wezinto zonke ithi inkosi mntanami iyamusho ngesibongo sakhe ithi siphuma khona ezulwini thina boshembe Inkosi langa sifica inglozi enkulu ephethe isabatha uthi Lifica lenglozi phethe iBhayibheli uthi ligonile lifake lapha ekhwapheni uthi esilivula iBhayibheli esithi shembe funda lapho ukuthi kubhala ukuthini uthi ngabe sengiyafunda incwadi kaExodus 31 verse 14 uma ekhona umunye uyitholayo angilekelele Exodus 31 verse 14 Anogcina isabatha lingcwele kimi lowo oludumazayo akafe impela osebenza umsebenzi ngalo wonqunywa kwabakubo Ngiyabonga baba Shimayela Ithi inkosi langa kulo mnumzane ayikho impendulo engiyifumanisile ezulwini kodwa nginikezele incwadi kathi angifunde lapha Yethe mangiqala ukukhuluma ngathi semkhosini wesimangaliso
umsebenzi wesabatha ungafani nalutho. Uma singena ke kule nkonzo osukile izolo ngolesihlanu ntambama. Umthetho wakuleli bandla masingena enkonzweni sabatha kuhlanjululwa amakhaya. Kwaba semakhaya noma sesibuyele emakhaya. Shanyela amabala abe mahle abe clean. Ukuklinwe ezindlini ezisindwa isindwe. Ngoba kungena umkhosi omkhulu wesabatha. Khosi kaJehova. Uthi ungaklinwa kwenze konke into kwabangabiyile baphasobhisa amagceke ngoba kuba khona amangcola. Uma inglozi zasezulwini labantwana beshaya insimbi ntambama nasekuseni basuke bekhipha inglozi basuke ngenisa inglozi. Uma ziphuma lezi inglozi zosibhasobha ma inglozi kuyafika ekhaya isibona amangcola ithi mase zibuyele emuva ekuseni sekushawa insimbi ingane seziyibuyisele englozini lefike wabuka nje amangcola ingabe sangena egumbini labangcwele ihlala insuku ezo7 ngaphandle. Inkinga yasemakhaya sikuyo. Sikonzi ezinhle zenkosi uma imizi seyikliniwe amakhaya aklile kwase klinwa nezindlu esilala kuzo. Ngiyawuthanda umbhede shokulala. Uyaveza ukuthi uJehova yasivakashela ekulaleni kwethu. Uma sesiqedile ke ukuklina amakhaya thina uqobo lwethu sibe sesiyobhava umzimba sihlambuluke sihlambulukele isabatha njengoba silapha sonke nje sibhavile umzimba izolo sihlambulukele isabatha ayibonga Nkosi. Uma izindlu selabo sezihlanzekile seziclean engekho mabibi nawo wonke into ku-clean kushawa umoya nathi sahlambulukela isabatha kuyisincomo esihle ukuthi umuntu agqoke ingubo ezithambile khona uzolala kahle umzimba wakho ukhululeke. Abelungu ke basakhe into ebizwa kuthiwa amapijama nama-night ayibonga Nkosi. Bese umzimba uyaphumula. Ngoba ngiqinisile uma ulala ufaka ujini uzophupha ujahwa abantu. Akulunganga bangcwele fanele sishobala kahle levangeli. Leli ivangeli esikhona nevangeli labanono nabantu abayithandayo ayibonga Nkosi. Bese siyalala ebusuku bese sivakashela uNkulunkulu. Ngiyathanda futhi ukuqwashisa abangcwele ukuthi leli bandla alilawulwa amaphupha abantu. Ithi nyanga yezulu ngomunye unyaka lapha ngezansi ngo-1983 ithi phupani nje kuzoba imphuphe. Anawo bekhona nabangcwele. Athi ngikhathele amaphupho. Kodwa hayi abasaphuphi kanje abantu esontweni simanga ngazi kanjani. Bese sivuka ekuseni ngakusasa iNazaretha bangcwele alinquni ngesabatha. Alibhukudi ngesabatha. Alibhava umzimba ngesabatha. Bese sithola amanzi bese siyasula nje indawo eshisayo kanti bese sigqoka izinto ezithe ayiniwe ezinhle ezithivetiwe. Sifaka amashati amhlophe bobaba sifaka uthayi. Ngoba ithe inkosi iyavalwa lapha kufaka uthayi lapha. Awuke muhle wenhlayisa uthi ayibonga Nkosi. Faka ibhanshi lakho, uma ufaka iblue ufaka isuit yakho nje.
kahle lento ake ngiluleka ayibukeki kahle lento ukuthi umuntu afake isuda afake uthayi afake ibru aphathe briefcase enhle ebhalwe ukuthi tunyazi nezitika zonke zobaba aphathe ubhoko olufakiwe ushembiza waves lapho kuyitika ibhoko bese hamba ngeenyawo nesuti ayenziwa lento esontweni uhlise isithunzi sesonto uma sawufaka isuti faka izicathulo zakho eziboniwe oyibuka kuzona amen oh mama inhle nje kudlukudlu uma ivunule kahle iconsa yaNkulunkulu ifaka iDavid layo phansi akona akubukeka uma ifaka iDavid yamba ngeenyawo kodwa engalifanga iDavid amana davuze nje ngeenyawo avenge kuhle akangilandi umlando weenyawo ukuthi la isontweni sihamba kalani sihamba kanjani ngeenyawo qhamuka sihambe ngeenyawo lapha ebandleni le inkolo abantu abaqonda ukuthi sisenkolweni lapha inkonzo le ayibonga Nkosi akaze abantu bacabanga ukuthi sikephi inkonzo lena yebo ngikhulume ngomdali wezulu nomhlaba nala ezihlabeleni zethu ithi ibandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba alikho ibandla elifana leli emhlabeni ngoba thina siyibandla hayi lomfundisi hayi lomuntu kodwa siyibandla likaMenzi wezulu nomhlaba likaJehova ibonga Nkosi uma uMose eluse izimvu zomkho wakhe uJethro ubona isihlahla sinamaqabunga ahlaza cwe kodwa into emangazayo isihlahla sasinamalanga bomlilo sivutha singamalanga ublangulangu lesihlahla esihlaza kodwa silanga umlilo yamthusa lento uMose uyayibuka ukuthi hawu mhlola mina le uyagijima usonde uyobona ukuthi uhlobona lento eyenzakala uma isondela kulesi sihlahla sekukhuluma uJehova umnikazi wezinto zonke umdali wezulu nomhlaba uthi Mose le ndawo sumi kuyona isingcwele khumula izimpatata zakho wayesehlehla uMose wakhumula izimpatata zakho wayesewa ngobuso wayesekhuluma naye uJehova wakhumula izimpatata endaweni ngoba enjani ngoba isigcwele manje mawuhamba eBhiliya uza lapha ebuhleni uhamba ngeenyawo chaza ukuthini kithi ululaza isonto bathi hayi umuntu uzolotshwa ngaphansi kwey'nyawo zakhe washo njalo uma ngesontweni ngizolotshwa uma ngifake iy'cathulo angilotshwa asilungise kahle bakhonzi le ndaba ngomoya omuhle wasesontweni indawo engcwele ile kunoJehova khona kunoNkulunkulu yebo masifika lapha ekhaya uma sifika emzini ongcwele mase sifika emasangweni bese sikhumula izicathulo zethu ngoba sesiphakathi komuzi onjani ongcwele uma sisuka emakhaya ethu siya etempeleni so masifika emathempeli ngaphandle kwetempeli masingena etempelini asingene izicathulo so khumula izicathulo ngoba sesingena endaweni enjani engcwele kodwa mangidavuza eBriya naseThekwini ahambe endaweni engcwele ngena kaCambridge angihambe endaweni engcwele uthi umbuzo ngoba masiyekhelane sihamba phansi nje nasihamba ngazi iy'nyawo akukho ngcwele emaqadini ngiyaxolisa Nkosi emaqadi ngoba sidavuza khona nje siya le sihamba phansi asifake icathulo kwenzeka kanjani khona indaba yamehluko yile ukuthi ngaphambi
ukuthi sokuhamba uJehova sokuhamba uNkulunkulu kusokuhamba unyazi bezulu uzumphongolo sivumelwano uma inyathelo ngcwele kuba ngcwele ngemuva la kuhamba khona umphongolo kuyangcweliswa ebese sinyathela phezulu kokungcwele sisewungena ekhena nayibongosi sithi athi ngangena ungcwele nomphongolo wangena mase ngiphuma ngifike erenke mangiphuma nje ekhena ngifike erenke angikhiphe icathulo zami esikhwameni ngifake icathulo zami ngisulumusa ubami ngikhumule ngoba kade ngihamba ngayo phansi ngoba ingcolile aliphela ivangeli ukuthi sibuso sami lesikuze ukuthi sikhumule ekhaya asimusa ukuhlisa isithunzi sebandla kangaka kumele ngubo uyigoqe uyifake esikhwameni khipha icathulo uyipholishe uyisule nawe usule kahle ubuso nehluthi sakho usikame kahle usubambathe kahle ebese ufake icathulo ungene etekisini ngoba angathani noma ungaphinda ngemuva ngenyawo angeke usalotshwa ngoba awusahambe emngcweleni ngoba umngcwele sekufikile lapho uyakhona nikhona abangcwele sobuya fethu ngane ntomba odadewethu labo bakhona ekhaya ena 5 years yahamba phansi edolobheni ngeenyawo kubanda kangaka kwenze njani kibe sontweni hayi sifuna ukulotshwa inyawo zami zongifakazela lapha bangena umuntu ukhetha inkosi uma iselizwe lenkosi uma umshumali seqedwe inkonzo ekhaya etempeleni bese kuba yithuba lokuthi abafuna ukuyinikela enkosini asuke umuntu athi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni ake ngilungise futhi uma ethi umuntu ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni kunomuzi wesethembiso esathenjiswa wona umuzi siyakuwo bangcwele ngaphesha kwethuna izulu kaShebe libizwa ukuthiwa ukuphakama okuyingcwele ibongozi akhulunywa ngedemarcation yasemagadini sikhuluma ngendaba esemanxuweni sikhuluma ngakho uphakama sabela wena ayamukela izulu lalapha ekhaya phakama umuntu ngekhetha inkosi yasekuphakameni mayisekhethile inkosi indaba elandela ukuye ade semhlabeni enza zonke izinto zasemhlabeni kodwa manje usekhetha uNkulunkulu into zalapha ekhaya ngithe inkonzo lenkolo le ake ngiphinde ngicaphule uthi uNikodima esigabeni sesibili senkosi uJesu uma kushiyelwa indaba yokuthi umuntu uyaba isidalwa esisha Kristu Jesu uyibuza umbuzo othi kambe ngizoba isidalwa esisha kanjani sengiyindoda ngimdala ngengaka kuzodinga ukuthi ngiphinde isinsika mawami na
wayesecabanga uNikodima kwakuyindoda eyayinemali, yayindoda eyayihlonishwa, kwakuyindoda eyayichithile emqondweni wayo. Wasaba into yodwa ukuthi mayihambe emini eya Jesu, uJesu wayebuka njengomuntu ophansi nje. Indaba kaJesu indaba ephansi. Kufanele indaba kaShebe into ephansi kabi ibukelwa phansi abantu. Kodwa bahlupheka bahambe kuthi mase kuphela konke bese begcina uShebe. Kodwa uShebe uphelele. uNikodima ke wayehlushwa yipride yasemhlabeni ukuthi nayo yonke into emhlabeni uma ngihamba ngiya kuJesu ngabe ngihlisa isithunzi. Kodwa yamuhle indaba yokuzalwa kabusha ukuthi ngaba isidalwa esisha kanjani kuye. Wayesethi ngcono ngiyenye ebusuku. Incwadi yami wahamba ebusuku. Manje sefika uthi Rabi onguthi umfundisi omkhulu ngizakubuza kuwe ukuthi sengizalwe kabusha. Uthi ngithi makenze njani? Ngiphinde sikhuluma wama ngikhulele njengezi nani na. Uthi uJesu ucaka Nikodima, uthi ngibamba isandla sakho khetha inkosi. Ebese ungena eswini samanzi, ubhabhadiswe uyobe usuzelwe kabusha. Ayibonga inkosi. Umuntu akazalwa kaningi kabusha uzalwa kanye. Akhona amaNazaretha. Umuntu akazalwa kabusha kaningi. Uzalwa kanye. Kabusha. Umuntu ungena kanye eswini samanzi. Lekhona abangcwele esondweni. Uthi uKristu Jesu etshela uNikodima uthi kuzodinga ukuthi uhambe uyongena eswini samanzi ubhabhadiswe. Abangilekelela abantu bangifundele izincwadi. Matthew 28 verse 19 bese ngifundela incwadi kaMarkus Markus 16 verse 16. Matthew 28 verse 19, Markus 16 verse 16. Ngiyayithanda lethi uThixo munye, ukholwa kunye, nobhabhadiso lunye. 28:19. Hambani nifundise izizwe zonke. uJesu uthuma abafundi bakhe uthi hambani nifundise izizwe zonke. Nibhabhadise egameni likaYise. Nibhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. NelikaMoya Oyingcwele ngiyabonga abaningi. Ake ngikhumbuze ubaba. Saphi umsebenzi thina njengabefundisi wokubhabhadisa lapha ebandleni. Kodwa ngathi obaba abawenza umsebenzi. Yini ngithi obaba abawenza umsebenzi? Ngoba lapha ekuhleni makuJuly noma kuJanuary noma kuSeptember noma kuyinini kufanele kubhabhadiswe. Sibhabhadisa abantu abawu-3000 ngosuku. Abaqhamuka amazwe ngamazwe. Lapho kulawo mazwe ngamazwe khona befundisi khona. Abezingane kumnikazi wezinto bathatha inkundla yesibusiso bayosebenza umsebenzi abagcotshele emakhaya. Babhabhadise emakhaya. Ngoba sakavalwe ezulwini akasho ubaba kithi ukuthi sekeliphumuza befundisi ngabe sawenza lo msebenzi. Ubani wavala befundisi ukubhabhadisa emakhaya. Njengoba namhlanje sekubhabhadiswa amamiliyoni lapha ngosuku olulodwa. Ume emanzini kuze kuphele umusa. Ufundele baba Mosithoke. Okholwayo akabhabhadiswe. Umuntu kuleli bandla osephakamisa isandla sakhe wathi ngiyikhetha inkosi akenze njani akangene emanzini abhabhadiswe. Uyakusindiswa. Ebese siyafundiswa ngiyabonga baba. Uthi umbhedeshe wethu okuhle nomusa. Wenze njani? Uyakungilandela. Ethanda le ndawo.
ngelinye ilanga ngiya kwelinye ithempeli ngoba umsebenzi wethu njengabefundisi ukuhamba sifundisa. Bangamangala abantu ungakhulumi ngeimangaliso. Ngiyafundisa. Ngenza umsebenzi ngugcotshela. Amen. Wonke lo ngiphezu kwawo. Ukufundisa. Uma ngifika kwelinye ithempeli bajabula ngendlela esimangaliso bebona umfundisi ade bagcina umfundisi uthi avakashe emathempelini. Basikasike abafundisi balapha ebandleni abaningi. Bayitshela ukuthi ngizophatha inkonzo ngase cha inkonzo engiyiphathi namhlanje. Kodwa ngicela ukuthi abantu abalapha ethempelini nginikeze inkonzo yofakazi basho ukuthi balandeni lapha babezokwenzani lapha noma bazokwenzani lapha. Angihlala phansi. Yasukuma indoda yokuqala yathi mina mfundisi into yangiletha lapha ebandleni. Ngayithanda kakhulu ibandla bona wonke amabandla. Ngakhetha lona ngoba ngithanda ukuthi liyibandla lesizulu lesintu amadoda ayabhinqa imkhele omama icholo nedwaba ngathanda isintu ukuthi leli bandla alisithatha izinto. Wayesehlala phansi. Angeke inkulumo yabe yonke kodwa ngizocaphuna izihloko ezibalekile entshumayeleni yabo babeyisho la. Soma omunye uthi mina mfundisi into engayithanda kuleli bandla. Labo ningcebo. Abantu balapha ebandleni bahamba ngemoto enkulu. Banemizi emihle abafile bafike kakhulu banenkomo eningi. Engicela nje mina mfundisi ungithandazise bona ngibeke uNkulunkulu ukuthi ngicela uNkulunkulu ngathi angiwinise ilotho ngibe nemali. Wayesehlala phansi. Ake ngibuza wena. Uzofuna lapha ebandleni. Yini ozoyifuna lapha ebandleni? Okuhle nomusa kuyakungilandela. Kulandela wena. Akuwena ukujahaya. Kule mehluko phela ukulandelwa into nokuthi kube yona elandela wena. Waze kusuma umfakazi wesithathu owadala ukuthi ngivala inkonzo. Uthi lo mfakazi wesithathu uma isukuma uthi cha babufundisi umvula inkonzo osukuma oqala uthelela ibandla lesintu elezi izinto zesizulu. Kanjalo nami ngayithanda kakhulu leli bandla babumfundisi. Into ngayithanda kakhulu kulento ade isho umvula inkonzo indaba yesintu. Ngathanda leli bandla ngoba leli bandla livumela ukuthi umuntu agale isithembu. Mina babumfundisi bengiyinsizwa nje yasemhlabeni equnywayo. Cha ukuqonya kulona ihlazo. Ayintshela makhono ngaphela sesontweni. Uqonyo nje basilona ihlazo umuntu amisa iduku. Waziwe intombi yakabani ukuthi iqhube kabani. Ungafana lezi intombi esikhona namhlanje iqhuma abantu bazibabe u10 endodeni eyodwa. Nensizwa eyaziwa nje ukuthi iqonywe kabani. Insizwa bekuma iduku uhlizwe elinye kuma iduku uhlizwe elinye. Mina benginsizwe eqomisayo. Engicela ukuthandazeka nje babumfundisi kunye athi uNkulunkulu angibuza abafazi abaningi. Bano lapha esontweni uzofunani? Waziwanzima. Sabo omunye nje watshelwa abantu ngehamba ngesitimela New Line. Mashumayela lapha sejulu kwesimanzi kudlule izinsizwe ishaya ubhiya nentombi ishaya ubhiya zithi nentombi ishaya ubhiya zithi hey awukahlukana ngaba ngile kaShembe.
sesibuyile utshwala ithi yabona mina mase ngifuna ukugana uhamba wonke intombi akashembe kanti ingane zethu siyigcinela abantu hayi ulapha nje esontweni uzofunani uthini ushembe mayiphendula lombuzo engiwubuza kini ingoma ka57 nangephendula ingoma 57 uphendula lombuzo ushembe engiwubuza kini njoba silapha sofunani thini ushembe kithi ngengoma ka57 sayifuna sifuna indlela Jehovah, inkosi yethu, newe mtamani, aliwezulu, indlela, esikhathini sokushumayela ivangeli manje umhlaba wonke ingoma elibandla ithi izanini sizwe nonke ake ngihlephule sike sathunywa sahamba ngajabula umfundisi nangikhona sasihamba naye isabo omkhulu lamaJuda ngonyaka ophelile uma siye khona omkhulu lamaJuda safika ngolesihlanu ntambama ikhathi mhlawumbe kwako-3 elangaseleshona safika kwakunenkonzo yomshado enkulu inkonzo kwakunesikhulu esashada sasingayanga ke emshadweni kodwa sasithunywe ukuthi siya khona intambama lesihlanu amaJuda agcina isabatha abelungu labenkuluma ngabo mhlophe wathi uma sebeqedile lenkonzo abomshado safika seyiphelile sechithekwa wasekuphuma isimemezelo sokuthi sesingahamba manje siye endlini yesonto ngoba sekushaya isikhathi sokungena kwenkonzo yesabatha lesihlanu ngayibona inkinga abelungu ngazi ukuthi bathandana ngendlela ezisimangalisa abahlukani naseThekwini omunye ingalo omunye ihlala ngaphansi kwekhwapha lomunye kodwa zathi mase sifike endlini yesonto kwase kuthiwa cha abesifazana bangeni ngapha kungena abesilisa kuphela ngapha sase siyabukana nomfundisi ukuthi ngolimi lakithi futhi inhlayisuthi lengena la
kwasekuthiwa abesifazane bangena lapha yabodwa abahlangane nabesilisa. Ngakhalela ukuyishutha lento. Ngahosheka ngemuva ngadonsa icamera ngathi ngifuna ukushutha. Wayesengithinta nje kahle omunye umhlophe wathi hayi uma sengingena isabatha ashoot. Uma sengingena isabatha amaselula siyawacisha. Ama radio siyawacisha. Nama TV ngoba kaDumisa siyawacisha. Ngathi ha kanti uNyazi lisithumele into nje. Siyawufunda. Kanti sekudala syllabus. Bengithe siphambili kanti sisele kudala. Manje wonke ama-electrical devices ayacishwa. Sasingena ngaphakathi. Isabatha lokushona kwelanga. Uma singena lapho ngaphakathi mawungena unesigqokwanyana sakhona. Onikezwa sona kuvumelekile ungene ngaphakathi ungasifakile. Azosinikeza isigqokwanyana sincanyana nje sibekwa la ukuthi aphace. Sasa sesithatha nathi sasethi phaca ke. Sasa siyangena. Ngathi ngiyacabanga ukuthi la ekhaya. Oh, umqhele wakhona. Hey. Khona izinto la ihlangana khona ngokwenkolo. Esihamba sifunda. Uma sesingenile lapha ngaphakathi kuneBhayibheli lakhona nesihlabelo sakhona kodwa kuhlanganisiwe. Bakuneza into engangeBhayibheli nje lelethu kuhlangene iBhayibheli isihlabelelo bakunikeza indawonye. Sase siyangena sasihlala. Kwase kuyaqalwa umbhedesho wesabatha usiyafundwa. Ufundwa lo mbhedesho lofana nowethu. Kwase kufunda umbhedesho wesabatha. Sangena enkonzweni yesabatha eyibangcwele. Sibona isimangaliso. Wafunda lo mbhedesho, uyafunda bashisa uvumo. Bashisa uvumo bese kuyahlabelela. Ebese kufunda bese kushisa uvumo. Ebese kuyahlatshelelwa kuze kufika emaphetsheni umbhedesho wesabatha ayibongozi. Ngizama ukuvezela nje isithombe esincane ukuthi ningaliboni uNyazi lapha. Kodwa uNyazi lisemhlabeni wonke laziwa abantu abakhulu ayibongozi. Angibele muva. Ma umuntu usebhabhadisiwe kuleli bandla wangeniswa emanzini wabhabhadiswa wayesekhokhelwa wayalwa kuleli bandla ukuthi lokho akwenziwa lokho akwenziwa. Kodwa ma ngephutha ngoba singabantu emhlabeni watholakala sonile. Shembe wasigcobela abantu ababizwa ukuthiwa abahlambululi. Angeke kuhlangane nabangcwele. Uyohlala ngaphandle ebese ubona nomhlambululi ageze ukulungele ukungena uDumise kanye nabangcwele. Akushonga ukuthi bawuphinda abantu bawubhabhadiswa futhi. Silungise iphutha. Kodwa abantu bayoya kumhlambululi. Uma eseyithola umuntu eyilunga lelisonto enza into ephambene nokulunga. Abahlambululi labafundisiwe bayazi inhlambuluko yabo ukuthi ithini. Angazi noma bayazi. Ayikho into engena inhlambuluko. Yonke into sonke isono sinenhlambuluko yakhona senhlambuluko yakhona. Angiphinde ngikhokhele kwabavumisa izono. Ukuthi uvumisa isono somuntu obade edukile enza zonke izinto zemhlabeni engakabi ilunga leli sonto akavunyiswa ngamali nikhona esontweni. Bakhokhiswa ngoba bedukile bengazi lapha ade behamba khona. Ngixolele ke mhlawumbe ngizoba mubi kakhulu esontweni kodwa kuyiko nje. Angina alternative fanele ngikusho kunje. Ma umuntu
wabhabhadiswe kuleli sonto esasethempeleni akulo uba nomkhokheli abe nomshumayeli lapho ereporta khona nalapho enikela khona. Uma ethempeleni kusuka ukukhuluma ukushisa lo muntu obhabhadiwe usonomntwana omusha osafanele acela ubisi ongazidli inkobe. Uma kuhlala inkundla yabantu bequla icala lomuntu akahlangani nabo for 5 years akasondeli kubo ngoba umntwana uma eke wahlangana nabo uzofa aphela ahlubuke kuleli bandla. Uma engahlubukanga wakhona leli bandla kuzoba khona inyama yakhe kodwa umoya wakhe uzosihlupha lapha ebandleni. Izono zakhe ayivuma ngalelanga ehlukana nazo ziyavuka ngaleyo mini ehlala enkundleni ebese zibuyela njengoba zinjalo iqale phansi indaba yakhe ihluphe lapha esontweni. Engathi kodwa ngakini bakugcobuka uqede 5 years. Uma umuntu lento isingene kuye ehlele lenkundla enga5 years noma 5 years engakaqede ehlele lenkundla ubulala yonke into ayivumile emfuleni ikuyele kuye athi mayisela aqala babona sonke labangalungile abothi ngolofuna aqembu nethempeli akhiphe ithempeli kule thempeli aphenduke kulo ayokwakha ithempeli lakhe. Iqala indla kahle esontweni. Hlalisa umuntu wrong enkundleni. Noma sesimthanda uShembe kodwa ngikholwa ukuthi khona ithempeli ngaba lapha la sikhona ebuhleni. La sikhona ethempelini. Uma ushona lapha erank bekhona ithempeli. Angikholwa noma sesimthanda impela uShembe kodwa ngikholwa. Amakhona amathempeli asemgaqweni futhi aphephile. Imoto mayiphambuka izongena kuzona ngene emakholweni. Ngifuna livele ngifuna bangibone ukuthi sengilakhile. Ngabe ngilakhe sengilakhile ngifuna bangibone. Mina mfundisi wendawo zolinganiso nozakwethu iwele la mfundisi thina befundisi bendawo uma sithi hayi leli thempeli alikho right mali la akufanele ithempeli iphume ngendluzu lapha ya kusuka umuntu ngaxolisa abagcwethu uyansa kawo kodwa useduze kwethu kusuka umuntu ahambe aye kumfundisi ugcwetha athi nginebandla elikhulu selishumayelile kodwa kunedimoni nje umvubu noshoze bangene abafuna ukungcobela la thempeli. Ngicela uze wena mfundisi wethu uzongcobela athi abadlala nawe ngiyakhona abuye umsebenzi kaShembe abanunganga afike umfundisi ugcwetha ligcoba angisho babutugwetha kodwa kalinganisa angisho makholwa ukuthi umfundisi wenze njalo kodwa ngizama ukulinganisa ukuthi ngibeka abantu esithombeni ukuthi ngikhuluma ngani. Uhlangana nabavakeli bendawo bathi hayi lesigubho asilungile asiphele ajike umuntu athi hayi angiphethwe la mina ngiphethwe lo mvakeli ngaphesha kuvula. Kanti sonke lonakala nazi icaboko zeyuni ivuka sekhale isigubhu la ukhale isigubhu lapha umthetho waleli bandla uthi asikhale isigubhu sizwe esinye ngesifungo esekhona esontweni. Amen. Isigubhu asikhale sizwe esinye ngokomthetho waleli bandla. Yeah. Hayi sizosho lapho ngoba abantu bakufuna ukugcotshwa ngenkani. Ulele bandla maphuma ithempeli. Uma kuthiwa phuma ithempeli noma kuphuma isigubhu kusuka abantu abasuka kude
abasonta lapha umshumayeli walapho baphethe ebese babonelela laba bantu ngoba bakude kakhulu nomzi kaNkulunkulu babonelela ubani umshumayeli baphethe ababonelela umshumayeli olinye ithempeli ongabaphethe babonelela umshumayeli baphethe ukuthi labo bantu basuka kude lidibanga abahambayo ebesecela insizwa yodwa athi cha wena mnguni ngoba nibaningana lapha ngasebaningi kunjani sicela ukuthi sisabathe basontele ekhaya kuwena ake baguqe ekhaya kuwena haya manje ake baguqe kuwena ekhaya baguqe ekhaya kaMnguni athi ngizoloke ngiyiza ngoba ngifike ngibenzele inkonzo yesabatha ngibuye ngibe sethempelini ngibuye ngibavakashele ngiyobabheka laba bantu abaguqa kaMnguni bande labantu ahambe umshumayeli ayireport kumvangeli ukuthi babumvangeli kunabantwana abakude lapha sebangaka abayisibalo esingaka basendlini ngelanga umvangeli awababheka ngoba umsebenzi wakho lento eshiwo umshumayeli ayiconfirm ngaphambi uthi kubani kumfundisi eyazi yabakahle hierarchy la ekhaya abakahle kabi indaba la ekhaya laba bantu abawabekile manje kodwa kuhlungu namhlanje abantu behluka kumkhokheli nomshumayeli baphume bawubeka manje ubone ngamatshe nje amhlophe uthi uyadlula umfundisi kwenzakala lo sekesonto manga nomvakeli type basonto labantu uma uthi labantu abekho emthethweni ukuthi uhlubukile umvuma alifuni unyazi ulwe nje nabantu bonyazi umvangeli uma esebabonile abantu wabahlola ukuthi bangakanani unyazi angibatshela abantu akabafihlile besikithi emapondweni ezivele lothe unyazi ithempeli lami liqala abantu aba-100 bakhona abashumayeli esontweni nizovala nini amathempeli lawena kuwona nibuyele emathempelini ngoba lu-4 bakhokheli wena ney'ngane ey'mbili ubuyela nethempelini ophume kulona awuzelanga isikhundla la wazi ukuzosonta noma sonto uzomye umkhokheli ayikho inkinga ayikho nje athi ngiyasonta ngiyakholwa mina noma ngaphansi omnye umfundisi ngisonto zomfundisi ayikho inkinga nje kancane ngoba ngizokholwa libanje angizile empini asikho isikhundla ngibekelwe sona engathi khona abantu abareservele ikhundla nje uthi mhla iphenduka afika athatha isikhundla sakhe asikho isikhundla oreservelwa sona lapha amen ileli vangeli elishiyelwayo lihle abantu bakhetha inkosi babangangibukabo abefundisi abafika lapha ebandleni kodwa amukho umfundisi obade sebandleni lakhe obekela isikhundla lapho reservele isikhundla ukuthi uzafika athathe isikhundla sakhe elikashembe leli bandla ibongosi angathandi noma usunama-diploma nama-degree nama-PhDs ezenkolo kodwa bungafundi ngoshembe awukwazi ukuthenga impahla kaShoprite wambe yokuklima kaSpar wena uyathanda ukusilandela alapho siyakhona awuqala
Yabona abantu abavela ikhundla. Bathi bangayithola ikhundla abalona bayiqedele lisonto. Bashela izinto zikasizizwe. Nakubazali bethu kasizibona. Zikhonza izinto zenkosi sengizohlala phansi ngibuyele encwadini engiyifundile. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezingelosi. Kodwa mangena uthando ngiyithuse encecethayo nensimbi encecethayo. Lusalungile uthando phakathi kwethu maNazaretha. Amuzo omunye umuntu ngibuza wena. Ngoba kuyahlupa lento esontweni kuthi ngaphunywa athi umuntu hey wazokatshela uSibani yazi bekhuluma nobani nje. Cha bengakhulumi naye bengikhuluma nawe. Hey lenkonzo lihleli phezu kabani. Hey mzimvu wazi wakhuluma nobani. Angikhulumi naye ngikhuluma nawe. Sithi salukwazi enkonzweni sasifike inkonzo igcwele umfundisi amela epulpit ashumayele athi umfundisi evomo isiphakathi la inkonzo bese sisho salukwazi lapha emsame emuva sithi batshele umfundisi wahamba isikhathi yena uyafuna umfundisi kunohafu nje wesonto akanankinga umuntu kaNkulunkulu angene epulpit aqhubeke nenkonzo yakhe ishaya inkonzo yakhe azafika ephethilweni ngelinye isonto wathi ufika umfundisi wafika nalesalukwazi kuphela esontweni wangena phezu kwepulpit washaya isikhathi waqala inkonzo yakhe sephakathi inkonzo wathi ayisonke lesikhathi uhlala nami amsekho umuntu abatshele umfundisi Amukho umuntu engimtshelayo lana omunye ngitshela wena amen Ukuba ukhona nje bethu uhlale phansi unethezele kumnandi uhamba nonyazi bafethu Hlala phansi unethezele bam position Usukujaha phambili uzokhathala It's a human nature ukuthi umuntu afuna ukuthi akhule ngazona zonke indlela ngokuyimpilo yendabuko yomuntu kodwa lapha kuleli bandla uma ujaha kakhulu phambili yalimala hlala nje la ukhona okuhle nomusa kuyakunglandela ake ngitshela abantu into ushaba kazelanga uzosipha ingane imoto ezinkulu imizi emikhulu imisebenzi yonke lento esifunayo ayizele ushebe emhlabeni kodwa lo asipha kona usuletshengisa thina ukuthi ayena umuntu okuhle nomusa lezinto mawukholwa wenza lento sengishilo Kufika isikhathi sokuthi uqoyise uphelele uye emgidini uye esimayweni zonke lezi zibusiso ziyakwehlela okuhle nomusa kwenze njani uyakungilandela ayenze mshembe zonke lezi zinto sibazana Kodwa indaba ezelomshembe yinye yokuthi avule izulu lakhe asifake ezulwini lakhe ngoba sinomsa kaNkulunkulu uyazi uJesu wafika emhlabeni wayenenkinga eyodwa kuphela amandla akushemba kalingani kaJesu afana amashuma levangeli isipumputhe uJesu wayinamandla okusindisa umuntu ubukhoma kuphela uma ngikhuluma ngifuna ukwenza ama-examples ngiquote
uJesu wayiphiwa amandla ukusindisa umuntu ukukhoma kuphela. Uma umfundi kaJesu esihambile emhlabeni Lazarus kwaphoqa ukuthi uMartha ayobikela inkosi uKristu Jesu ukuthi umfowabo udlulile emhlabeni. Kwaphoqa ukuthi inkosi ayishiye umsebenzi wayo ihambe uKristu Jesu azawufika emathambeni kaLazarus awabambe ngezandla athi mathambo hlanganani. Kuzokhona uLazarus uzovuka ethuneni. Ngelilanga kaPetro umkhwekazi kaPetro egula ngenye imini awugijime mshumayeli ongifundela incwadi gijima mshumayeli ongifundela ngoba angifuni ukufunda incwadi eningi. Mateyu 8:14. Uma egula umkhwekazi kaPetro uyahamba uPetro uyobika enkosini ngizowubika inkosi yamakhosi ngegoli lomkhazi wami. Akasho ukuthi inkosi imbusise. Waphoqa ukuthi uJesu ashiye phansi yonke imisebenzi yakhe ahambe ekhweni. Nika wayehluphekile uJesu ahambe ekhweni. Awufunde baba. uJesu wangena endlini kaPetro. Usafika endlini kamkhwekazi kaPetro. Wabona umkhwekazi wakhe elele nomkhuhlane. Wabona umkhwekazi kaPetro hayi umkhwekazi kaJesu. Angiqondisa abantu abashibane ekugcineni. Bathi uJesu wayeganiwe. Uyabona nje nakuthiwa umkhwekazi wakhe. Cha, wayibona umkhwekazi kaPetro elele. Uma esefike kuye egula umkhwekazi kwenzakalayo. Waphatha isandla sakhe. Womphoqa ukuthi uJesu akazabamba isandla somkhwekazi ukuze khona kuzoba njani? Umkhuhlane wamyeka. Umkhuhlane usuyaphela ngoba usembambeke izandla kuyabonga bomshumayeli. uJesu wayiphiwa amandla okusindisa umuntu bukhoma kuphela. Kodwa le ndaba esiphomayo isimangaliso oyingcwele. Umoya ongcwele lona. Yawo manje abafakazi bonke labantu bangitshela ukuthi bathi besemakhaya babona unyazi kodwa unyazi lula clean. Ngoba sinomoya ongcwele. Ngoba sisankolweni. Lo moya ilowangena indodana kaMaria uma uJesu eyobhabhadiswa uJohane indoda yasemhlabeni. Uma emanzini ngoba wayindoda yasemhlabeni engumuntu wasemhlabeni ongasondoda ebhabhadiswa kodwa encane. Uma emanzini eyobhabhadiswa le ndaba ade ngikhuluma ngayo. Uma uJohane ephamisa isandla sakhe phezu kaJesu lithi lami iBhayibheli kwabonakala umoya ongcwele wehla phezulu esibhakabhakeni usesimeni sejuba wasukela upheleliswa kuye. Mayephuma lapho kumase uJesu Kristu kwakumoya uKristu. Kodwa lithi lami iBhayibheli namhlanje ebethelo esiphambanweni. Wonke moya safika kulesi sigaba esikusona sikamoya ongcwele. Lapha eAfrika lo moya ongcwele ubizwa kuthiwa uShembe. Ayibongwe inkosi. Uma sikhuluma ngoShembe sikhuluma ngoKristu. Ayibongwe inkosi. Sengihlala phansi. Kwakunendoda yayisebenza iminyaka emide ebhunweni. Mayisebenza le ndoda yayilokhu ibeka imali yayo. Ngicela ungigcinele basi nayi imali yami. Othi ngamhla sengihamba ngiye ekhaya uyithathe imali yami bese ngihamba. Wayibeka iminyaka emide kakhulu. Kwakuyindoda engathi yayihlala kaBulungu. Langalimbe le ndoda yayisithi cha sengiyagoduka. Yawutshela ubasi cha base ngihamba sengiyagoduka ngiphinde ezweni lakithi. Sengobuye ngibuye kodwa kuyangiphoqa ukuthi ngiphinde ezweni lakithi. Uthi nomlungu ngizokunikeza amagama amathathu zintathu into zokunikeza zona nje uzahamba. Ukwena kodwa noma uyayithatha le nto eyithathu noma uthatha imali.
kambe wena uzothathani? Ngithe ngikhuluma nabantu esontweni ngisho maheli ihlahla. Wena uzothathani? Mali ngisebenza iminyaka. Ngamtshela ngathi mase ngoduka ngoyicela imali yami. Uthi cha, angeke ngikunike imali kodwa nginamagama amathathu ayokulonda impilo yakho yonke. Yathi lo hayi, ake ngocabanga. Yahamba yabuya yathi hayi. Ayochaze kahle. Imali lamagama amathathu, ake manje ngoyezo lamagama amathathu bese ngiyabona ukuthi ngithatha imali noma ngithatha wona. Uthi hayi, amaningi. Okokuqala nje ugodu uhambe ekhaya. Ungahambi ngendlela ezama shortcut ezifushane. Ayithathe indlela enqamdelayo. Okwesibili, ungayingeni indaba ahlangene nazo. Okugcina, uma uzokwenza into isinqumo usicabangisise kahle, ungayenzi into ungayicabangisanga kahle. Ngasithatha isinqumo ungazange ucabangisise kahle. Mathathu kuphela. Yeah. Uthatha nini imali noma amagama? Uyathanda abantwana Mshuma yethempelini ophethwe kulona. Injalo indaba. Mathatha amagama angeke ngibasha ngizokukhombozisa nje ngizofana. Mathatha amagama onike zona. Hey. Yesu lo ndoda cha kumele ngizothatha. Thatha amagama ngeshiya imali. Awu siphuphu sendoda abashela lo mama. Hayi, thatha amagama. Yayisehamba le ndoda. Uma sowesenikeza imali ukwazi ukuthi ifike ekhaya phela iphethe intwana encane. Uma isifike edolobheni la ngakubo bambona bangakubo basamazi bamjabulela wathi asagcina. Hawu cha uyabona nje bathi sihamba 14 days masiye ekhaya ithuke zo14 siye ekhaya kunomgaqo omusha ovuliwe sawuma nonqamulela lana uphuma lana nje uzothatha ithuke zo7 sewufika ekhaya. Ya ndodo abuya amagama uthini umlungu angayithathi indlela engihambelayo. Cha kulungile wendlela hande akabulala ushebe mdala zelanda akabulala ahambe ngayo lende ngiyokhathala ngifele khona. Wayesihamba wathi la zihlangana khona
noma la ifika khona la ihlangana khona lezi indlela wahlala abantu bemixongololo bathi hawu konke uhambe ngalaphi wathi ngabe ngalendlela wathi bonke abantu abahambe ngapha babulawe bafe bonke abantu athi bamba ngalendlela ka 7 days sindile ndzelande bangcwele babulali waqhubeka mayiqhubeka sekhathele mayibheka sekuhlwile sekuyahlwa ehamba wayesebona ihotela wathi ngcono ngihambe ngophumula wayesehamba efika khona wabhuka wangena ehotela wayaphezulu wafowalala uma ilele ehotela phakathi kobusuku wezwa umsindo abantu bekhala into eyisimangaliso wayesevula ikhethini wayesalunguza abantu phansi insizwa zixovana ngemmese nakamkhotho zigwadla into eyisimanga yafika inhliziyo ahawukela ukuthi angehle ngoba namuhla wavuka isihe uthi uma iphuma emnyango wayesekhumbula amazwi omlungu athini esiluleko sesibili ungayingeni indaba engahlangene nawe anjani ukuqovela ngamathempeli nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba wena uqobo lwakho ungena indaba onjani ongahlangene nazo uyophuma lelizona onisonto wathi ngiphathi uthi wamubi lo muntu nawe uthi kubi umuntu enzani uzukamba bakho uthi hayi kade ngambona wayesehlala wavala ikhethini wabamba isibindi walala uma sehlile ekuseni odla ibreakfast ekuseni uma ifika laphaya kwi-breakfast nangumnikazi wehotela naye uzodla ibreakfast ekuseni babingelana hawu wena bhukizolo cha mina ade ngileyo lana wathi hawu ungokuqala usindile abantu ababhuka lapha kuye kuliwe ebusuku behle abantu bawulabo bafike basale khona bafele khona ayishaqeda umfundisi ba awuthina qeda mfundisi manje abantu basebetiso iphuma njalo be-toilet sunakele mfundisi kusise wena ujawuba ngempela indaba okujala amazwi amnandi sothunga mfundisi sizobona inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo sekhulu ama-39 139 socela umbona ingcobo khona la ekhaya sihola nesihlabelelo inkosi Mbusisi usupha abangcwele
asonge